Na indlela yesintu, incwadi yethu le entsha esiyikhiphe kona lo nyaka ophelile, indlela yesintu inezihloko ezinohlonze 750. Le ncwadi le indlela yesintu 750. Kuzoba khona incwadi la uyokhula uzukhokhobe. Abezemfundo akobe bayayibona le ncwadi le. Kufanele le ncwadi ingene ezikoleni ngoba izolekelela kakhulu ezikoleni ukuthi abafundi ibakhande ngokubanika imfundo yesintu, imfundo etholakala echibeni, imfundo ekhanda umuntu abe umuntu phakathi kwabantu. Uyokhula uzukhokhobe. 350 masokuthumelela 250 emphelandaba. Amava ahlabahlosile awusuka amadoda. Amava ahlabahlosile 450. Amava ahlabahlosile 450. Uzani bafana nizozithenga incwadi. Akhuluma ngesintu ke nawo. Amava ahlabahlosile. Na incwadi ethu yokuqala sithini isintu? Nayi sithini isintu? Sithini isintu? Sithini isintu? Mawufuna ukufunda bafowethu ngesinto nezinto ezithinta amasiko ukuthi enziwa kanjani njalo njalo, uyazidinga le ncwadi 450. Kodwa ngoba siyimpunga yesintu, sinalo uthando lwabantu. Abantu mabekhala siyakwazi ukubazwela. Yabo njengoba zizonke kanje nazikhombo kanje zizonke. Nazi. Zikhombo kanje. 1000 rand mawufika emphelandaba. Zinesephula lesikhulu 1000 rand mawufika emphelandaba. Uma ukude 1150 bese siyakuthumelela zona zonke le ncwadi zethu siyimpunga yesintu zifike kwena qathatha. Abafikeke abantu bazozithenga incwadi zempunga yesintu. Siyakwazi futhi ukwehlukanisela. Masikwahlukanisela la amava ahlabahlosile nesithini isintu 650 550 emphelandaba. Uma kuukuthi usunazo lezi zombili usushoda ngalezi zombili 850. Indlela yesintu noyokhulu uzukhokhobe 850. Siyakwazi ukuhlanganisela leyo khombo. Uma kuukuthi mhlambe ke unendlela yesintu nesithini isintu, sithinte ephela kuzona inombolo uzwe ukuthi singakwenzela kanjani kulezi zombili. Sokwazi ukuthi sixoxisane ngoba bonke abantu kubalekile ukuthi babe nazo incwadi zempunga yesintu eziphethe ulwazi olunzulu oluthinta isintu. Hayi wethongo lami